Namhlanje sibida i-farewell to i-TLB mfowethu Mbokazi. Qala ke let's start by congratulating i-Orlando Pirates ngokunqoba i-Carling. Hayi mabhakabhaka. Ivele kwake caca lento yenziwe nina. Na indaba enkulu. Indaba Mbokazi. Igame i-Pirates Sundowns la imakane khona no Costa, uRibeiro Costa we-Sundowns. Ubehluphile ngempela ngaleso sikhathi. Oh yeah. So ila waqhama khona ke uMbokazi ngempela wathola ithuba walisebenzisa. Ngasho futhi kumagenge. Kakhulukazi abalandeli bebhakabhaka. Sixoxe ngithi hayi bafana. Ibhola ngilandelile mina. uMbokazi is the best defender esake saba nayo ku-PSL era. Ngasho kanje. Kwathi sisiya kwigame eNigeria, abaningi bangiphikisa abaningi. Kakhulukazi ke abe-team yami nabamanye ama-team yabona masixoxa nje sixoxela. So ithi mina sadlala Nigeria. And futhi after Nigeria is like nje yila ebesizoprovelwa khona ngempela ukuthi hayi lentwana ngoba ukukhona bekuyila kushaya khona istembu se-confirmation kuleya game yokuthi hayi indlela zimhlophe kulentwana. So khona kuza ukuthi ke sine-debate ke kungena nendaba zolokhuza zokhuliswa umundawo. Yabo sixoxa ngithi naye madoda musana into embili engafani lezi futhi nendlela abadlala ngayo nje ayifani neminyaka abalengani. Lentwana lena abafanayo asikhohle mina ku-PSL seloku yaba khona i-PSL nginama defender awu3 engiwahloniphayo awu3 nginezizathu futhi nawo. First defender yibayikhona manje kodwa awazi afike leli zinga leli lalawa ngokubuka kwami phela indlela yambono wami ngibuka ngawo. Yabona khona sakusaba nomdlali waseNigeria okuthiwa uMusi Ajawu. Bazomkhumbula abaningi insizwa ayifiti nje yafika ku-Chiefs lapha isuke eNigeria. uMusi Ajawu wafika uAjawu sixakekile sinenkinga ye-striker se-Sundowns saseNigeria uRafael Chuku. Wayevele ahambe noNeil Tovi ahambe nje nama-defender ayethu osizwe Mtawuni ayihambele nje nawo. Wabo nje bahambe uyezwa bamphelezele. So ke wafika uLokhuza uAjawu wayiqeda yonke lonto. Wabona kade akufika insizwa manje. Naku indlela ayidlala ngayo ngithi mayibamba ibhola ke ekwazi benaleya ngqondo benayo leadership futhi ene-vision ekwazi ukubona ukuthi no isikhathi siyavuma manje ukuthi nga-attacker ese-defender central defender. So wahamba phela kumbula khona igoli azalishaya nje uAjawu angisazi noma almost center line walishaya nje abaningi balikhumbula lo goli ashaya uAjawu. So ke i-defender lele bengihlonipha kakhulu bese kuba khona umbulelo oLjohn Mabizela webhakabhaka. uMabizela wadla ibhande lebhakabhaka eyingane bakhumbula abaningi ukuthi ayincane njani. So uthi akathi ke ukufana noLokhuza noMbokazi kubhande lebhakabhaka waze wahamba futhi wayerepresenta i-national team waba captain national team at a very young age. So lawo bantu ke they are similarities lapho kulo zinto kulabo bantu yabo. So nezinto akayizenza Mabizela ithi mayibona sekushubule ukwazi ukuphusha ibhola aridi game yabo lonto. So yilabantu ke singabayisa ke sibafanise nalensizwa yethu ke uyithumele uKhune. Ikona ukuthi uKhune ube ugoalkeeper bona badlala phakathi egroundini. So uMabizela bekwazi ukubuka ukuthi manje hayi ngiyaphusha manje ngiye phambili ngiyangivumela lokho yabo lonto. So sikhumbula negoli futhi alishaya naye futhi Mabizela efika kuTottenham Hotspur. Yebo ngoba phela iTottenham yambona inkathi ivakashile la ize kuvuka kumchallenge njengoba lo kumchallenge bambona ukuthi hayi bahamba naye. Washaya inkuzmalanga egoli noma wayesewelile ngale kwa-center line kodwa walibona ithuba walishaya. So izinto ke lezi ayifane lezi. Beside lokho ukumaka nje kukodwa amadoda ethi a-relaxayo uma kumuntu akulazi ke umuntu ke esimsabayo ukuthi sibona ukuthi lo muntu ingozi vele bathatha ibhola kalule kube ngathi akwenza ngalutho. Siphinde sibe futhi nosiboniso phakathi
ugaxa somkhumbula sadlala iSuperSport ubuye esedlala iChiefs sadlala iSuperSport United kwaxake uMbesuma kwiChiefs exakile uMbesuma kubonakala ukuthi ayikho i-team angaze ashaya igoli kuyona i-team yayimendleleni kwakuyona iSuperSport yebo babizwa ama-defender amaningi kwabizwa uThoni Chabalala wePirates kwabizwa ubani kwathi hayi bayamzaba abazange bahluleka umuntu wakwazi ukumaka uMbesuma kwaba uPa Gaxa mfana kwaMashu edlalela iSuperSport walahla kwabakanye uGaxa walahla kwabakanye wamthatha uMbesuma wawushona naye lesiswini hayi ibhola balikhomba nje basho abantu bejijela kuMbesuma wasesela uGaxa nafu wasala uGaxa futhi sasho wawona wabayikhumbula lo game bazosho ukuthi hawu uGaxa wabonakala wasala phansi wabonakala elandela ngemuva aja ulokuza uMbesuma sasho sathi hayi bethi iyoqhuma ke net yaqhuma so uMbesuma agcina ke ekwazile ukora kuSuperSport United so ama defender la ngisanibalela wona nawo manje sinombokazi hayi bafana sekwenze ngokubukazi in a short space of time basiprovela uyabona igame yena eNigeria yayisigxivizo nje stamp so bafana manje makhala iNigeria bese yazizwe elidume ngokuba nabadlali abayikhondla physique nje eNigeria sinomlando nje ukuthi seyuyadominate physically angikhulumi ke siyeke isikhathi zoma 4x4 leziya zoma 92 siyeke lezo kodwa nje asikazi aba ne-defender elikwazi ukwenza le nto ezobhokazi Nigeria khali Nigeria hayi bafana sike TLB ayihambe sithi speed farewell mfana kithi mbokazi siyabonga mfana kithi thandwa yithi sonke yabona umuntu mayithandwa yiwo wonke abalandeli bebhola irrespective ukuthi which team esiyisupportayo lo hayi ngithe angengene nje ebholeni namhlanje bafana bomlungu hayi shayela izandla iTLB kodwa ngiyakhala ukuthi ngathi bhakabhaka sheshile ukumdayisa uTLB siseza kwiAFCON siseza kuWorld Cup ngicanga ukuthi besisazoba nama-offer amahle kabi amakhulu ama-offer lawa ngoba nginalathemba lokuthi after AFCON sizokhuphuka kuma rankings sizongena ku top 50 bokuzobalula nje kuyena ukuyingenela nje iEngland adlale noma yipi team ku English Premiership but ke siyathemba ukuthi uma bayithathile mhlambe kukhona ke la kuzobenefita kule Pirates nama contract abazosayina in future iTLB ngoba phela sisencane intwana but ke sithi ke dlela mhlophe mfana kithi siyabonga sicela usimisela iflag lethu ke ngendlela esimanga lapha kweMLS ibonile ke uMessi ne Inter Miami bayithathile ke MLS so sathemba mbokazi sizini elandelayo ke hayi uzophakamisa kakhulu iflag lethu tanki siyayibongela Khosi for life Shibirishi